Ngikhumbula besifunda kanye. Eyi, mamsini, mfethu, ngiyatshala u-R50 umqhwebe masiphuma la, ngiyatshala u-R50. Hayi, besifunda about the mystery of Christ and the church. So while I'm still there, uMoya oNgcwele had to detour us. Khona ongisukelayo futhi, uMoya oNgcwele had to detour us, sangena kule issue sabuyela kuyi salvation of the soul. I-salvation of the soul, itopic esike sayikhuluma kakhulu last year. Ubani ukhumbulayo, basalwane? Last year siyikhulume kakhulu, ngize ngacela ukuthi go back to ama intshumayelo za last year. Mhlambe ngingacela ukuthi i-media team isicheckele ukuthi bekuyiphi inyanga, but it was around winter khona, whether bese sizophuma kwi-winter or around this time, but sasifundisa ngokusindiswa komphefumulo. So ngiyacela ukuthi sibuyele laphaya siyochecka, kuzokwenza ukuthi as siqhubeka la kube lula to catch up. Hallelujah. So your soul must be saved. Ake usho ukuthi, "My soul be saved." Yeah, so your soul must be saved. Umphefumulo wakho uyadinga ukusindiswa. Khumbula, insindiso iyizigaba ezintathu. Le ndizayidrilla until si understand. Insindiso iyigaba ezintathu. We were saved, we are being saved, we shall be saved. Yabo, ngoba umthathu umunye, kanjalo nensindiso izohamba kuzo zonke izigaba zakho zontathu. You are a spirit wena uqobo. Ufana noNkulunkulu okudalile. You are a spirit. Two, you have a soul. Masikhuluma ngesoul, sikhuluma ngale aspect kuwe ekwazi ukuhlanganisa umoya wakho neflesh, inyama yakho. So ke kuyisoul sinentando, sinemizwa, sinomqondo, mind, will, emotions, and then bese ke uhlala emzimbeni. Angithi uyabona, yisho ukuthi, "Ngimthathu ngimunye." Yeah, you are just like God. Umthathu munye. You are a spirit, you have a soul, you live in a body. Ungumoya, unomphefumulo. Awusiwo umphefumulo, but umphefumulo is part of your being, but your being is being a spirit. Amen. Then you live in the body. That is your body. Nikhona, bazalwa? Now insindiso ihamba kanje: umuntu mayefika emukela uJesu njengenkosi nomsindisi, your spirit is revived. Uyavuswa. Mayethi uPaul kuEfesu chapter 2, nane nanifile ngenxa yeziphambeko zenu, wayekhuluma about the spirit, ukuthi when Adam fell, he died. Nikhona, bazalwane? Wafa kuNkulunkulu. That is why uNkulunkulu mayefika, ungambuza umuntu, umbona ukuthi, "Where are you?" Sakumbula uNkulunkulu mayefika uthi, "Adam ukuphi?" Embona. Why? Because uAdam wayesefile ekuphileni phambi kukaThixo. Though he existed, but according to the standard of God wayesefile. Now uJesu mayefika, what he does, he revive the spirit, abuyisela uAdama lapho ayekhona ekuqaleni. That is why iBhayibheli lithi, "He who is joined with the Lord is one spirit," not one soul, not one flesh, but one spirit. Ngoba umuntu mayemukela uJesu, your spirit gets revived, uba isidalwe esisha, not in your soul, not in your flesh, but you, the spirit man. Hallelujah. You become a new creation. Now njengamanje, ngoba uhleli phansi uphethe iBhayibheli, uthi uJesu uyinkosi, we have way past the issue of the spirit because you are now saved. Sewusindisiwe already. Nikhona, bazalwane? But awusindisiwe wonke. Okwamanje kusindiswe your spirit. Ingakho uke usinyanye isono, but the very same sin that you hate, because you are renewed, but usenze, yabo, uthi wazi ukuthi utshwala bu wrong, futhi uzi ukuthi enhlizweni yami ngempela angisabufuni, but there is something that is part of you ethola utshwala bu appeasing, yabo. Ngenza izibonelo nje ngezinto ezijwayelekile, yabo, ungazi ukuthi awumfundisi manje, yabo. Ngenza nje okay, mhlambe ake sithi ukuyichaza mongcela ungangithemela, asithi ukuyichaza kancane. Why uzoyithola? Okay, all right, thank you. Ubona ngani ukuthi usindisiwe? How do you see? Because khona umuntu ongambuza ukuthi ubona ngani ukuthi usindisiwe, are you sure ukuthi usindisiwe? Omunye alahleke ukuphendula. This is how you see ukuthi ngempela your spirit was revived when you met Jesus. Kuzokwenzeka usenze isono, but uthi ususenzile uze ukuthi nginjengenkukhu eshiswa iqanda, uze uthi anginakho ukuthula, ehe, uzwe sengathi kunengxenye yakhe engcolile, ngathi ungayicinga uyixebule kuwe. That is the sign yokuthi you are born again. Phela iBhayibheli lisuke lichaza lokho mayethi uFirst John, is it chapter 3 or chapter 4, athi akekho ozelwe nguNkulunkulu oqhubeka yahlala esonweni. Alisho ukuthi ongoni, but lichaza ukuthi oqhubekayo abe comfortable in life of sin. Anytime you feel comfortable in sinning, you must question ibirth yakho spiritual, ukuthi ngiphenduke ngempelani? Have I met Jesus? Because ozele uNkulunkulu akaqhubeki abe comfortable, akaqhubeki aphile sengathi akonakele lutho, yet isono is prevailing in their lives. But every time you commit sin and you know according to the word ukuthi this is sin, but kungabi bikho into that convicts you, ingabi bikho into that gives you i-unrest, you must be worried ukuthi ngisindiswe ngempela. If you are truly born again, awubi comfortable yet sin is prevailing in your space. Hallelujah. Now that is the sign yokuthi ke your spirit is one with Christ. But now njoba uhleli la sewusindisiwe, akusho ukuthi sewuphelelisiwe. Usudinga le level yesibili yensindiso esithi noma umuntu wangaphandle ebhubha, meaning your flesh, because of sickness, weariness, stress, amabhizinisi, imisebenzi, izingane, umshado, yabo. But lithi but umuntu wangaphakathi, alisasho ke your spirit, selisho your soul. Lithi umuntu wangaphakathi ke wenziwa musha. It means insindiso usuku nosuku manje yenze njani? Ithatha indawo emphefumulweni wakho, meaning ingqondo yakho is being transformed according to Romans 12. Haleluya bazalwane, ingqondo yakhe iyaguqulwa. Two, imizwa yakho isetshenzwa usuku nosuku, kuqedwa iconsi negqabho nokuzazi nenhliziyo encane ngade yentethe. Kancane kancane sewukhubekile, usakhulumisa umuntu. Kancane kancane you are not a morning person. Why didn't you die if you are not a morning person? For the fact ukuthi morning comes, kusho ukuthi you must adapt to morning. I'm not a morning person. Akusikho ukuthi you are not a morning person, uneconsi, udinga ukusindiswa. Lento ukuthi you are not a morning person iyakutshela ukuthi your soul must be saved. Kunenkinga ekhona, ngoba kunabantu abangeke baphile around you be understand ukuthi you are not a morning person. Uyabona ukuthi isono siyakwazi ukunormalize izinto kube ngathi they are just part of life, kanti no, ngoba mhla uxakekile kuthiwa naku nangu ushaya u5 uyashona lo muntu, kuyophela ukuthi you are not a morning person. So fika sizomemeza ngo6 ekseni embhedeni. Morning person, sawubona. Sofika sizomemeza. Sithi, "Uyingcwele Jehova, siyathandaza. We rebuke death." Sithandaza siba ngumsindo kumuntu who is not a morning person. Uyabona ukuthi ukungakholwa kuyakwenza ukuthi izinto that are not right but si accept as if they are part of life. So ke your soul is being saved, your soul is being saved. Njengamanje ngoba sikhonza, kuba nezinkonzo ngama Sundays, kube nezinkonzo, kube nama fasting. Yonke lento kumele wazi ukuthi kudilwa ngani, ngomphefumulo. It's not just, bazalwane, i social gathering nokuzoqinisana ithemba. Uma sikhonza sihlangana, mele wazi ukuthi it's all about ukuhlunyeleliswa komphefumulo wami, ukuze njengalokhu my spirit is saved, kanjalo nomphefumulo wami ugcine wenze njani nawo. Angeke umfuze uKristu until you come to i fulfillment, i salvation of your soul, ngoba manje lento yokuthi simfuze ichaza ukuthi uma sicabanga kumele sicabange njengaye, and the mind to think is in your soul. Mele masibuka umuntu okuhlukumezayo noma okucifiza ikhona emotional, kumele ukwazi ukum-attenda as Christ would. Angithi usuyabona? Aha, even intando yakho, ukuthanda kwakho mele kuphume ekutheni mina ngifunani, yabo. It's a pity ukuthi siphila kwi generation where i generation yo "I feel like", "I don't feel like", ngiyabona, "I feel like", "I don't feel like". So ke imizwa yakho must change, iconforme to Christ, ube nomusa njengoKristu, ube nozwelo njengoKristu. Even intando yakho ke manje, the third aspect in your soul, which is your will, even intando yakho sekumele iqale kube intando kabani? Yeah, that is why lithi iBhayibheli, uGalatians chapter 2, yeah, I hope it's chapter 2, lithi wabafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besayiphilela bona but baphilele. Angithi uyabona ke manje, kusho ukuthi intando yakho iyaphela, sekuqala intando kabani? Lento ukuthi ngiphilela uJesu ichaza ukuthi my will, eyami intando, is tempered with. It's no longer my will, but it is the will of God in heaven. So ke njengamanje, ngoba nje ufika la every Sunday, abanye befika every Wednesday or Friday, whatever service okungaba yiyo, kumele wazi ukuthi ngoba ngiya lapha, it's for the salvation of my soul. Ingakho nathi masikufundisa izwi, sikushumayeza, sikufundisa, we make sure ukuthi we state it clear ukuthi kudingakalani from above kuwe. Asilokhu sibhambatha sithi, "Hayi, inkosi izokunceda." Ehe, siyaqonda ngqo, sikutshela ukuthi cha, mase sikholwa nje, inhliziyo embi engaxoleli ayidingeki. Awumkhonza uNkulunkulu namagqubu, awumkhonza uNkulunkulu kunabantu ongabakhulumisi. Awumkhonza uNkulunkulu kunabantu amagama abo awakhulunywa mawukhona, ngoba imood yakhe izoshintsha, yabo. That is why ke thina oDlamini kukancane sibe nama mega churches, because we don't preach to entice you, we preach to tell you ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwe, yabona. And isibusiso somuntu, it is when you meet God on what he desires from you. We will pray endless prayers without answers, because how do you expect God to answer yet awutholakali lapha kufuna khona? Bazalwane, kunendawo uNkulunkulu asifuna kuyo ezokwenza ukuthi sithandaze kancane kwenzeke kakhulu, ngoba umthandazo omkhulu, ake sisithi umthandazo omkhulu, yes, umthandazo omkhulu, it is your posture before God, it is your stance. The greatest prayer as a believer, umumo wakho, indlela ome ngayo phambi kwaThixo. Is it pleasing to God? So when you go down on your knees, uqala uthandaza, uthi, "Lord Jesus, I'm before you," inhliziyo yakho seyithandaze kuqala. So kuyenzeka umuntu athandaze kanti in the heart already, ngokwe prayer, they are disqualified. Soza umuntu ethi, "Mina, why uNkulunkulu angangizwa?" Hayi ukuthi akakuzwa, ukhuleka emhlabeni angekho kuwo. uNkulunkulu ayekho emhlabeni weqhubu. So mawuhlala eqhubini, uhlala emhlabeni uThixo angekho kuwo. uNkulunkulu akahlali kuyi hate. There are people you can avoid because the Lord is telling you to avoid them. Angithi niyangimaka lapho. Uba nokutshela to avoid them. Yeah, it's the Holy Spirit, not you, because you are protecting yourself. You can't protect yourself. Ngoba uzobalekela lo uNkulunkulu avusa omunye kubosom wakho. Because the issue is not about people who are after you. I-issue kwakhiwa a man of destiny kuwe. So you can never, ungathi ubaleka, ungathi uyambalekela, angisamdelete, angisamfuni. UNkulunkulu mayisafuna ukukhanda icharacter kuwe, loya muntu amvuse ku prayer partner wakho, amvuse kumyeni wakho, amvuse enganeni yakho, ngoba it's not about the next person, it's about you. Usendlini yombumbi, wakhiwa. I've seen that. Kunama characters engike ngawagwema empilweni yami avumbuka kubantu that I least expected, until I understood, oh, it's not about labantu. God is dealing with me. So I need to embrace labantu until iclass ngiliphase. Ilezo zinto ke zenza ukuthi ukwazi ukuba i host of God. You cannot host God until i-character yakhe ivivinywe to a certain extent. You can pray and fast, do this, do that. Lezo zinto nje zizolekelela wena ekukholweni. But kunengxenye yokuhosta uNkulunkulu edinga ukuthi uvume ukungena kwi-wine press. Upitshizwe intentionally, ukhanywe intentionally so. And you can never pray out of that season until you are fully developed. Yonke lento ingena ku salvation of the soul. Yeah. Yabona nenhliziyo encane kanjani? Wena ukwazi ukubekezela abantu abehluleka phambi kwakho. You easily pass judgment. Hayi, bayadlala. Amna ngisayingeni, bazoyibona. Awumagine uJesu esho njalo kuwe ngoba nawe uhluleka nje kumanje. Ukuthi okwakha kwaziwa. Phela never mistake ukungaziwa kwento bese uyitshetha ayikho, ikhona, ukuthi asiyazi. Every man has a weakness. Every man has a weakness. Yingakho ke umusa kaNkuluNkulu ufika ulethe itranquility, ulethe ibalance. Ukuze ngabe bikho ngcono kunomunye. So noma thiwa ungavutha uvusa abantu kwabafileyo, but kumele wazi ekugcineni kosuku there is a type of a weakness. Yabona mawuzochecka nje ubani lo baba uElijah ubize umlilo phezulu kwabulawa abaprofethi bakaBhali. Uyabona uNkulunkulu efuna ukumthobisa, wadedela uJezebel, wathumela ilove letter ukuthi onkulunkulu bami engibakhonzayo, weElijah, engathi bengenza kuwe njengalokhu wenzile kubaprofethi babo. A man who had the audacity to call fire, a man who was brave enough ukunquma 800 prophets, wabanquma bonke, but one message yafaka amanzi emadolweni. And mayisefika lapha ehlane balekile, ehlangana nomoya nesiphepho nomlilo lithi, but God was not there. Kuthe sekuthule, awuthi sekuthe sekuthulekile, then God in a still small voice he came. Then uElijah said, "Hey, lo mama ubabulale bonke abaprofeti, sekusele mina ngedwa." uNkulunkulu was exposing uElijah ukuthi noma ungabiza umlilo ngiresponde, but you still have a weakness, still have a weakness. So i-weakness yomuntu ngamunye iyona eyenza ukuthi sibe nesizathu sokufuna umusa. I-weakness iyona eyenza ukuthi noma sekunezinto ezifuna ukukhukhumalisa amakhwapha kithi, but sehle. Hayi bazalwana, ngithi manje ke mina ngiyasho la, i-weakness iyona, babushando, eyenza ukuthi, oh my God, umzalwane athi uma yehluleka uze ukuthi lento besixoxe 2 weeks back uyayiphinda. The time uthi ufuna ukulwa, bese kubuya ukuthi nami ngimile nje, ngiyahawukelwa, yabo, yeah, nami ngimile nje, ngiyahawukelwa, bese immediately you change your tune, qala uthi, "Eh, asenzi man kanje." Phinde uqale phansi, uyithola une patience yokufundisa umuntu sengathi uyaqala ukumfundisa. Indaba ingoba wena ophiwe umusa wokufundisa, you have your own weaknesses. Adam ekukhumbuza ukuthi nakimi God is patient, so bekuyini ukudlulisa such grace to others when they fail? So ngoba ula kusindiswa ini? Umphefumulo. Namanje lento engizoyifundisa nje, sizofundisa, uzobona lento efundiswayo isebenza ekusindisweni kwani? Komphefumulo wami. Then there is a third part of salvation, ile part okuthiwa ke ukuvuka kwabafileyo. Haleluya! Ukuvuka kuphi, bazalwane? Yabona, ungayithathi kancane ivesi uma ithi uNkulunkulu akavumanga ukuthi uJesu kuthintwe umzimba wakhe ngokuthi ube destroyed. Lento uJesu ukuza kwakhe nokungathintwa komzimba wakhe sefile esiphambanweni iprofethwe uDavid encwadini yamaHubo, wathi izinja bezingifuna, they wanted to destroy me, beyifuna ukungilimaza, kodwa abathintanga nelilodwa lamathambo ami. Ungayithathi kancane le lento yokuthi uJesu, usakhumbula ukuthi, oh my God, kwakunesigebengu ngapha, kunesigebengu ngale, right? Then there was Jesus in the middle. Laba bashaywa, baphulwa amathambo, bashona, but mabethi bayafika kuJesu, bafika sebe late because he was already dead. Azwani, uJesu akashonanga, wafa. There's a reason ngeke iBhayibheli lithi then he passed on. He died. Why he died? Because isoni siyafa. Ngikufundisa insindiso. Isoni senze njani? Yeah, a sinner dies, but the righteous rest. So uJesu couldn't rest, uJesu couldn't pass on because he had to die a sinner's death. Wayethatha indawo yethu, but uNkulunkulu wenza sure ukuthi bathe beqala bethi bazophula awakhe amathambo, fica ukuthi usefile. So yasifulfileka iprophecy yasho uDavid ukuthi the dogs wanted my life, they wanted to rip me apart, bathatha ingubo zami bayihlukanisa, bacasta ama lots, in other words babheja ngazo, badlala idayisi ngazo, kodwa mase kuze emzimbeni wami, emathanjeni ami, they did not have access. Uyazi ichaza ukuthini leyo nto? Ichaza ukuthi uNkulunkulu, he values all of you, from your spirit to your soul, from your soul to your body. Ake sithi body. Noma ungabola, maningi amaqhawe ashumayela ivangeli, baningi abazalwane abafe benentshisekelo kaThixo. Njengamanje mawungaye emangcwabeni abo, babolile, but let me tell you, they will never see corruption. uNkulunkulu wenze sure ukuthi la bekhona, they don't even see ukuthi state somzimba wabo sinjani, because God values everything kumuntu osindiswayo. In short, I shall not see corruption. Yeah, ngeke ukubona ukubola. Why ungeke ukubona? Ngoba uJesu wenza sure ukuthi ke they don't touch the body. because umzimba is meant to be saved. Nomzimba wakho usazokwenziwa njani? Usazosindiswa. Lithi iBhayibheli sombatha imizimba emisha. Oh Nkosi, okade kubanjwa iflu kuzogqitshwa okungabanjwa iflu. Ha, okade kusurvive ngepapa nezambane kuzogwinywa okungadinge epapa nezambane. Sathi iBhayibheli okuthakathaka kombozwa okunamandla, okufayo, okudinga imathole nani nani. Hayi ke, mase kuyiwa lapha, awuyikho ifuneral parlor. We shall live. Usakhumbula uJesu uma evuka ethuneni, bazalwane? Lithi iBhayibheli wavuka nomzimba ongajwayelekile, umzimba okwazi ukuputsha obondweni. UJesu kwathi kuvaliwe kuyi-upper room, kugcwele abafundi bexoxa ukuthi hey, abanye bethi, "Hayi, simbonile, ubuyile." Abanye bethi, "Hayi madoda, kahleni, seniyahallucinate." Lithi iBhayibheli liba specific ukuthi kwakuvaliwe eminyango, but wabonakala esengaphakathi and awukho umnyango wavulwa. Wezwakala sithi, "Peace be with you," ukuthula kube nani. Yeah, that is a supernatural body. Bathe bembo, hey, nikhona bazalwane? Bathe bembona kuJohn lapha echaptereni yokugcina, bamfica lapha ngasolwandle, wenzani? UBrian inhlanzi lapha. Ya, bathi, "Hey, lo muntu lo uye wazi wathatha islice wadla." But ukudla kwakhe akusho ukuthi lo mzimba isewumbethe udinga ukudla. Akasadleli to maintain life, usedlela to enjoy. So ke nomzimba wakho usazosindiswa, kodwa as long sisela emhlabeni, insindiso ifocus kuphi kumuntu okholwayo? Kuyisoul, ukuthi yekela ukuba nenkani, yekela ukuba ingane kamama wakho nobaba wakho, iba umntwana kaNkuluNkulu. Yekela ukuthi awutshelwa wena, yekela ukuthi lakho liyagcina. Mighty Jesus. Ngicela singeneni masinyane esifundisweni sanamhlanje. Sizobuka kancane ngalento ethi commitment to God. Commitment to God. Sizobuka nje lengxenye. Commitment, ukuyibophezela kuNkulunkulu. Lokho esizokufunda namhlanje kuzokulekelela when it comes to your soul being saved. Salvation of your soul. Commitment to God. Uyabona lempahla le izokusiza ekutheni even when you pray as a believer, uzothandaza wazi ukuthi kuthandaza umuntu oyibophezela. Yabona bazalwane, uma uyibophezela ufana nomuntu owenza egcina icala. Yabona umuntu oyibophezele, they pay attention to details. Yabona nje uma kuthiwa siyibophezele, mina ngize ngiassesse even inkonzo ukuthi ihambe kanjani. Even when I pray, "Lord, were you pleased ngendlela iservice eflowe ngayo namhlanje?" Yini engenza ngiyihluphe with minor details? Commitment. Because le angiyenzi just to me, but ngiyenza kubani? KuNkulunkulu. And uNkulunkulu engimkhonzayo is a very observant God. Lithi iBhayibheli uhlolisisa izinso zenhliziyo. So angikwazi ukukhonza umuntu onjalo but ngimkhonze passively, so ngimkhonze ngeignorance, ngokunganaki, angikwazi. I must pay attention to details ukuthi even isifundiso sanamhlanje, did it please you? Where did I go wrong? Uma kukhona la engihambe khona ngendlela okungeyo, where did I go wrong? Correct me, show me. Then I will come back and do ama-verbetterings. Commitment to God. I-commitment to God iyakusiza ukuthi ungenzi izinto ugcina icala. Yabona, ngizwile nje ukuthi kuqala i-fasting kusasa, ngithi uyayibona leyo nto. Yeah, your commitment to God iyona ezodetermine ukuthi how genuine you will be kwi-fasting. Yabona, kunabazalwane ukuthi makuqala nje indaba ye-fasting, mina ngidla amaphilisi. And enhlizweni zabo bayazi very well ukuthi ke it's not just about amaphilisi. Babalekela ithumbu eli empty. But umuntu ocommitted to God, umuzwa ethi, uqala kuveza athi, "I want to do this, but since kune medication engiyidlayo, iyiphi indlela that can work for me without ukubeka ihealth yami engcupheni?" Yabo, uyakuveza ukuthi ngifuna ukuyenza le, but ngifuna iwisdom ukuthi ngingaputshisa kanjani ukuze ngingasali. Then bese ayacetshiswa ukuthi, "Okay, this is what you can do. Mhlambe to be sure, call your doctor for second opinion, mhlambe more professional opinion, ukuthi obudla lolu hlobo lamaphilisi for this kind of a condition, maybe fasting yakho ayihambe kanje," because if fasting on its own, it's medication, yeah. Yabo, fasting on its own yini, bazalwane? I medication, it's a medication, yabo. Iyakusiza, kune detox eyenzakalayo when you are on fasting. Angikho ke lapho, but commitment to God. Are you committed to God? That is the question. And ngicela ukuthi ulalele unembeza wakho, uzokuphendula ukuthi, am I a committed believer to God? Am I committed? Guys, ngicela ningisiza ningehlisela lempahla. Am I committed to God? That is the question. Awubuza umakhelwane, are you committed to God? Umlinda akuphendula, angakubuzi bese bheka le. Uthina umbuzi impethu uyibophezele nenkosini. My God. Thank you so much. Uyibophezele nenkosini. Noma uyayugcina icala nje ukuthi hayi. Hayi. Bazalwane, uma sesikholwa siyayiyeka le culture yokusonta. Yabona? Yini culture yokusonta? Ukufuna ukubonakala kumfundisi ukuthi you've got this. Yabo. But deep down uyazi ukuthi there are people you don't really, but mase khona umfundisi nalo ngasazi isimali sakho useyasazi ba there's a man of God manje in the midst. Hayi bazalwane, siye kuba abafarisi. Lalela, mina ngifanga esiphambanweni futhi bengengikhona futhi bengizogoloza. Yangutshele nje. Bengizogodi awungeke ke. Ngeke ke nje, yabo. Nanokuthi ke kwagazi lami liyingcolele vele. Liyingcolele. Mina ngizalwe ekhaya lama altari la emsamo nani nani. Bathandazi kuyale. So nje liyingcolele, belingeke likusindise. Nangale noma thiwa benginganikwa igazi ke likaNkulunkulu, bengizonqaba impela nje. Bengizonqaba isizungu. Phela kumele sisizenze ofan dam, bengizonqaba izulu. Ngathi kubuhlungu nje uqetshwe ucingo, uze ukuthi hayibo. Sabathe ngiyayiqinisa. Kuba buhlungu nje ushaya umnyango wemoto uthi uyawuvala. Isipikile mzalwane. Imvubu emhlane. It can only be Jesus. Can only be Jesus. So akumele sizenze ofan dam. Cha, ngangeke. Ngangiyoyifasa impela. Ngangiyobiza ingelosi ekuseni ngithi, "Bulalani konke." Ngikhona. So uJesu wathi ene choice yokubiza ingelosi ukuthi zizomrescue wish, wathi ayihlale kanjalo. "I will drink the wrath of God." Ngithi mina ngangingeke. Ngithandaza impela, ngiyamthanda uJesu, kodwa ngangingeke. Because it can only take a special somebody. And that somebody was the only begotten, ezelwe yodwa. Ah, ezelwe yodwa. Jesu igama lakhe. So ezinye zezizathu ezenza usimnika udumo ngoba kunezinto yena yedwa. Mina makungathiwa ngempela it comes to a push, ngangamane kuthiwa mase kufaka ulungisani unokukhanya abashana bami, ngangingasho ukuthi ngizozama. Awu nina, awu. Ngangeke impela. Hawu, ngangeke. So kwathatha uJesu, isho ukuthi kuthatha uJesu. Ingakho yena yedwa uyacwebezela enhlizweni yami. Ngoba wenza lento engazi kahle ukuthi bengeke ngiyenze. Ake sisho ukuthi commitment to God. Yeah, bazwana, ake sixoxele kancane. Now, what is a commitment to God? What is a commitment to God? It is a complete trust, surrender and obedience to him as God, right? Commitment to God, it simply means to center your way of life, meaning your actions and a daily routine around his will rather than your own understanding. That is commitment to God. That is commitment to God. So cela media team le statement mhlambe basipost nakuma social media, even makupostwe izithombe zebandla basifake ukuze bezosibamba abazalwane. So ke it is complete trust. Ake sithi complete trust. Not part but complete. Yazi kunabazalwane abamethemba uNkulunkulu ingxenye. Enye ingxenye bayishiyele ezikhwepheni zabo nasekwazini kwabo. But when we say you are committed, uyibophezele kuNkulunkulu, kuchaza ukuthi umthemba ngokupheleleyo. Two, uzinikele, you have surrendered. Three, you are obedient, uyalalela. Lezi zinto zothathu zikhipha what we call a committed believer unto God. So sekumele uyibuzeke ukuthi, how deep do I trust God? Ngimthemba kangakanani uThixo? Two, how deep have I surrendered to him? Ukusurrender kuchaza ukuthi ukuphuma in your own capabilities, ukuphuma in your own knowing, ukuphuma kulokho okuthembile bese uthemba yena yedwa. That is to surrender. Three, obedience, ukulalela. Oh Nkosi, washo njalo uProphet Samuel kuinkosi uSaul makuthiwa akayobulala uHagagi, abulale yonke into yakhona. Uthe mayebuya nokunye, wathiwa lokho awukubulalanga ngani? Wathi, hayi, bengifuna ukwenza isacrifice to God. Wathi umprofeti, awazi yini ukuthi unto God ukulalela, obedience, is better than sacrifices? Ukulalela kuNkulunkulu is more honorable than imihlatshelo eminingi ningi. Sisho sithi ukulalela. Uma kuthiwa lento yokulalela ingcono kunemhlatshelo eminingi, singayibuyisa kule language yala emhlabeni. Ngiyakhumbula yaqhamuka kwa Department of Health, kunezifo nje ababeyigwema, kwathiwa prevention is better than cure, because i-prevention, it cost less, i-cure, it cost more. Hallelujah. So ke i-prevention is more cheaper than ukucureisha into, because mase kumele ulaphe into, sekumele ama resources outsource from many things, kanti ukupreventa, it's more easy to prevent the situation. So ke i-obedience is more cheaper than ama sacrifices. Hallelujah. Kuthiwa ke ukuthatha impilo yakho uyicenter around intando yakhe, yabo. Okay, le mele siyichaze. Makuthiwa it is to center your life around his will, kuchaza ukuthi ila uJesu umbeka khona as a Lord. Ake sithi he is Lord. Yes, lento yokuthi he is Lord ichaza ukuthi he has a final say ngayo yonke into empilweni yakho. He has a final say. Uyena okumele akuleade. Decisions you take in how you use your finance mele ibe ne lordship of Christ. Hallelujah, bangcwele abasindisiweyo. You can't just move as you desire. You can't just take ama decision because imali yakuvuma. Ama decision uwathatha based on the lordship. No matter how blessed you are, "Lord, is it time to add another car? Is it a wise decision, even financial, to add enye imoto?" Uyazi ukuthi khona izinto esiyithatha kancane kanti zine effect. Yeah, zine effect. Uyazi ukuthi ukuthenga enye imoto makuthiwa ushadile kune effect ethize emshadweni wakho. Okay. Nongifonela ngelinye ilanga ngishumayela phesheya. Nisho ukuthi mpistili wawushilo. Imoto entsha sidala inkinga la ekhaya. Imoto entsha, imoto. Is it a wise decision to buy another property? You don't just buy another property because unemali. Ngangiluleka amanye ama sons and daughters ami, ngathi, "No, listen, as much as i-finance inganivuma kwezinye izinto, but remember ukuthi ukuze lento ibe yisibusiso futhi iserve purpose, God must lead. Inquire from the Lord. Is it a right time to buy another property?" Because thina, we are kingdom citizens. Whatever we do, we move strategically, prophetically. We don't just do. That is why sinabazalwane othola ukuthi bagcina beneyinkinga, isibusiso sigcina simlwisa because wenze into without inquiring. Wenza ngoba amandla yamvuma. You ask because your life is not your own. Ngani bengiqeda kulikhotha, wabafela bonke ukuze abaphilayo, noma makuthiwa abaphilayo akushiwo wonke umuntu ophefumulayo, kuphila abahlangane negazi, ukuze laba abahlengwe ngegazi bengabe besazi philela bona but baphilele yena. Hey, ngifuna iplaza, yazi. Okay, as much as ngilifuna, "Lord, is it a wise move? And if it's a wise move, ngilithenge kuphi?" You can't just buy iplaza because it's available. You buy because the finger of God has said, "This is the place. I have blessed this place. You will prosper in this place." Sakhumbula uIsaiah, uIsaac. Lithi iBhayibheli kwavuka isomiso. Then he purposed in his heart ukuthi ngizokwehlela eGibhithe. Hayi bazalwane, ngithi ngiyasho njengamanje. Ngizokwehlela kuphi? Angazi noma wayeseligoqile itende noma wayesaqoqa imfuyo. Wafika uNkulunkulu wathi, "Lalela. I have an appointment with your father Abraham. I have a covenant with him. So you won't go. Hlala la. I will prosper you la. Kuraba seketa. Yiba umuntu one covenant with God to guide you." Lithi iBhayibheli uIsaac ngempela wamlalela uNkulunkulu. Thiwa in the next few months uNkulunkulu washaya ihlabekisa to a point where izwe that was already prospering kodwa in the midst of it drought, bagcina bebuka uIsaac, beba threatened by him, indoda ephunyeleliswa icovenant because yenze uNkulunkulu waba iLord over him. Yisho ukuthi, "He is Lord over me." Yes, ngisho ekukhuliseni abantwana bakho, he must be Lord. Uyena okumele akunike iparenting grace. Bazalwane, niyabona esikhathini esiphila kuso kunjani, ukushaya ukhuze, hayi kube ukuthi lento imile kanti there is no grace. Dingeka umusa, dingeka umusa, dingeka umusa. Ukuba abafundisi bakhona, bengizobatshela ukuthi bafundise nihola amabandla, ukuze uhola ibandla that is straight, ibandla elithanda uNkulunkulu, ibandla limane libe disciplined because ushumayela kahle. It takes grace. It takes grace to be a wife. It takes grace to be a husband. It takes grace. Bantu abasha, ukuba umntwana oyisibusiso kubazali kuthatha umusa, not ukuthi LO ifundiswe kanjani. I was a LO teacher, by the way. But ngibonile iy'ngane iqhubeka ibhema ugwayi. Usufundisile six steps of life skills towards decision making, hayi vele ziyobhema kunjalo ley'ngane. So I've proven ukuthi human ability and human wisdom ayikwazi ukulekelela ekusindisweni komuntu. Takes grace, ngoba uNkulunkulu uvele esandleni somuntu, thatha umusa. So ayikho into oyenza nje because uyincuba buchopho. Uke wababuza uNkulunkulu wathi, Ziphi ingcuba buchopho zalesikhaya?" Ngokuba uNkulunkulu uthatha izinto ezidelelekile, wajabhisa okuthiwa ihlakaniphile, wathatha izinto ezibuthakathaka, wajabhisa ezinamandla nezithenjwa. Yisho ukuthi it takes grace. Yes, for you to succeed financially kuthatha ini, bazalwane? Angizontshe into very simple uNkulunkulu ayishilo kimi. Uthi kimi, yabona, ngoba siphakathi kwaMay towards end of June, zonke imoto oyisebenzisayo zikhande. Ngathi, "Ungenaphi lo baba manje nje?" Wathi, "Le season engikunika yona, kuningi osukwenzile ebandleni, but now zonke imoto oyidrivayo zikhande, iqale phansi zonke, ulungise konke okuwrong." Nangu madala ngale qhuma umlilo, ngoba kuqala iviki nje mele iBM iyoqaqwa, mele ikhandwe nayo. Cha, khona ngeke ngicela imali izovela khona. Ngifuna mhlawumbe ake ngitestify ngami. Mhlawumbe uAbraham sekude kakhulu. Asibuke la, le moto la ngaphandle ingifune 8600 and some change, ibingekho ebank. Amtshela uRinesh, "Siyayiqaqa le moto, siyayikhanda, mfundisi." Ngathi, "Rinesh, siyayiqaqa le moto." "Okay mfundisi, if usho njalo wena." Ngathi, "Rinesh, siyaqaqa." Beyivela iqhamuka imali yakwa engineering ngoba yashaya injini pa. "Rinesh, nansi imali, hamba othenga ukuthi." Nabo bonke babe khona. "Rinesh, nakho seku Rinesh, asenza ukuthi." Izolo yaduma yahamba. Ngixoxele, ibingenamathayi, bese bhobo konke. Izolo kwaqhamuka imali, ngayothenga amathayi, ngoba kusho uThixo, ngoba kusho uThixo. Kusasa nansi imoto emhlophe, ngidiscoverile ukuthi oba imoto esindala ibisehamba isikhathi eside, udiff awusena oil, ingakithi ho, steering rack silimele, ku gearbox idinga ukukhishwa ngoba i flywheel lapha kuningi. Ngithe mangibala ziya ku 6000 izinto. Cela ukuthi anginamalini namhlanje, ngisaba ukunitshela, R700. But kusasa izoqaqwa ekuseni, iyaqaqwa, amaphathi ayahamba. Why ngi-confident? The voice has said kule season lungisa zonke. Angazi wayesho njalo, lungisa zonke. And angikhuluma imoto edinga u150, uthi hayi, i-bull joint, yabo, imoto eyiserious eyidinga imali yangempela. Mangiqeda ngizobuya kuyo le, ngoba kusho uThixo. Inomzimba othusa ngathi yama wrong turn. Aniboyibona nindlula, ngathi nindlulise, nizoyibona, iyathusa, nawe ngeke uhambe ngayo. Nami ngithe no, isazothi ukuhamba obonga nje, ngizoyiziba. So kumele mangiqeda ngayo ngiphinde ngibuyele kuyo, kumele ipendwe, kumele ithenge lo exhaust. Ukupenda le moto kuzothatha 6 to 7000 because inama parts okumele athenge, yabo. But yonke lento ngizoyenza confidently, ngoba kusho bani? Ngizama ukukutshengisa ukuthi when the voice has spoken, the very same voice will provide again, yabo. Mhla wathi uNkulunkulu wedlamini asixtende lendlu manje, uyena ozosho ukuthi izoya le noma izoya emuva. Listen, izobe ingekho imali yokwenza, but indlu izokwenzeka iphela ithinya. Because when God speaks, the wise will listen. So ke it is to center your way of life. Eh? Even ama daily routine akho, uyabona? Mawufuna ukubona imiracle kaNkuluNkulu, you don't become an ordinary man. Ukuvuka nje, "Baba, siyabonga, sezivukile, in Jesus' name, amen." So yogeza ukuthi ungene emotweni, athi uma ongcwele, "Ungaphumi ngapha, phuma ngapha." You listen to that voice. Mina kunama-delay anokwenzeka uma ngithi ngenza izinto, sengivele ngirelax, angisalwi nama-delay ngoba ngiyazi ukuthi something is being worked out la. Yabona, uthi ngelinye ilanga uhlela ukuhlangana nomuntu, udelay ngehour lonke, uthi uyafika athi, "Hey, I hope angikho late, ngina 2 minutes ngifikile." Mawuthi uyabheka, khonto engidelayise for almost an hour, but uNkulunkulu azange asho ukuthi ngoba ngudelayisa lo muntu oze kuye akakafiki, but uNkulunkulu uzovele akhanda ama delay bese kushiya, because ifaith yakho mele, bazalwane, ungabi nefaith eba questioned esihlalweni. Ifaith yakho must be without question. Hallelujah. Ngicela ungipha incwadi iZaga chapter 3, eh? Izaga chapter 3 verse 5. Sibuka lento ye commitment unto God. Izaga 3 verse 5. Ey, wayishaka kamnandi, yes. Commitment to God. Total trust, total surrender, total obedience. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Yizwa ke, ungenciki kokwakho ukuqonda. Themba kuJehova. Siphila kwi-generation ethatha iy'nqumo bese ithi, "God has given you a mind to reason." Webazalwane, u-Isaac, mhlawumbe ake sithathe u-Isaac simenze abe isenta yale ngxoxo. U-Isaac wayengasebenzisi ingqondo ayiphiwe uThixo uma ethi, "Ngizosuka la ngehlele eGibhithe ngoba la kunesomiso." But uNkulunkulu uyam-oppose, uyabona? Lento sekumele ikufundise ukuthi as much as ekunikile ingqondo to think, but it's not everything ephuma engqondweni yakho that is in line and in purpose with God. Yeah. That is why as much as akwaliwe, enkosi ngiyichazele, akwaliwe ukuthi uyisebenzise ingqondo ucabange. But before you proceed ekuthatheni isinqumo kulokho okucabangayo, enquire. Awu bazalwane bami, Nkosi yami, uDavid mayefika ufica amadoda asefike angenelela, athatha amakhosikazi, athatha abantwana, athatha imfuyo. I'm sure part of ingcebo bayithatha. uDavid mayefika konakele, lithi iBhayibheli lamadoda ayehamba nawo, they were angry at him, they wanted to kill him or they wanted to fight him. Lithi iBhayibheli uDavide wabe seziqinisa enkosini, waziqinisa kuNkulunkulu. Na uma eyiqinisa, lithi wasebuza ukuthi, "Lord, should we pursue them? Njengoba bethathe imfuyo, bathatha amakhosikazi, bathatha abantwana, should we pursue?" Angithi uyabona, mayethi, "Should we pursue?" uDavide wayeveza ukuthi engqondweni yami onginike yona nginayo into ethi asibalandele, sifike sibahlule, sibuye nezinto zethu, kodwa because wena you are Lord, ake sithi he is Lord, yes, but because you are Lord, I have to inquire from you, should we? Aha, yinhle impela le moto, neprice yakhona i-right, uyabona leyo nto, nedeal sharp, but should I, oh Lord? Is it the time? Themba kuJehova. Ukuthemba kuJehova, it is when you are making a declaration yokuthi ngokwami angeke, ngidinga wena, ngokwami angeke, ngifuna wena. Yes, next verse, verse 6. Mazise yena ezindleleni zakho, not eyithize, zonke, zonke, kuzo zonke izindlela zakho acknowledge him. Akushiwo ukuthi ithatha isinqumo bese uthi manje uyaphasisa. Ukumazisa ezindleleni zakho zonke ilento yokuthi, "Lord, this is what is in my heart, this is what I'm seeing. Is it okay to pursue this?" Awumfaki sewuthatha isinqumo. Ngoba your own conscience will fool you and say uthi yes. Wena wabona inceki, ibona intombi. Kuthiwe le ntombi iphuza utshwala. Uthi, "Hayi, ngizomsindisa. Ngizomshumayeza. Ngizoyilungisela yena." Man, uyayibona kwa wena uthi unenkani kanjani kuNkulunkulu. Usindisiwe, sewunesambulo somusa, uyayibona ukuthi unjani. How much more lo ngazi lutho? Uzokhona? Ah, ngizomthandazisa, songena ama fasting. Uyothi ephuma ku fasting athi, "Ngiyabuya." Uyothi ebuya uzolizwa iphunga. Uthi khona lapha abuya khona lo. Yabona? And then uzobe kutshela noJesu nje wathandaza, umgqomo unamanzi wase uyashintsha ke. Why meluliswe, usilwiselani isibonakaliso sikaNkuluNkulu? Yeah, uzokutshela lokho ukuthi why ulwisa isibonakaliso. Thiwa ke mawumazisa ezindleleni zakho, yena uNkulunkulu uzokwenza njani? Uyakuqondisa imikhondo yakho. Awu bazalwane, uyokwenza njani uNkulunkulu? Lento ibuyela kulelizwe lithi, "The steps of a righteous man," izinyathelo zomuntu olungileyo ziqondiswa, zilawulwa nguJehova. When you are a man who is righteous, let God lead. Oh, asisho let God lead. Ey madoda, ngisho kuthiwa ingane yakho uyoyifaka esikolweni, awumani uthi, "Hayi, ngizwile kuthiwa lesiya." But you are a man of the spirit, but uhamba with the masses. Hayi, uyathandaza, "Lord," as much as izikolo sezinento yazo, but which one do you prefer ukuthi umntana mayofunda kuso? You inquire, you take 2 days just to inquire, "Lord, which school, which school?" Umuntu ongakholwa nongazi ukuthi umuzwe ethi, "Hey cha, naze na religious bo. Hey cha, hayi, hey, uNkulunkulu noze nimbuza ukuthi ngiyochama noma cha." Angithi yabona? Yazi khonto engifuna ukisho. Bazalwane, let us be careful ukuthi asithathi izinto ezikhulunywa ngabantu abalimele enkosini. Uyazi ukuthi uma ulimele enkosini, izinto uyi-interpreta according to your wound. Ziningi izinto njengamanje kuyi-Christian society eyihlaselekile. Ibandla likaNkuluNkulu libe misled because ku-interprete umuntu okusakhuluma ukulimala wona. Kunabantu abalinyazwe amadoda kaNkuluNkulu, uyabona? So wonke umuntu okuthiwa uyinceku um-interpreta ngenceke eyi-one and he will tell masses, yabo? Makuthiwa umuntu ulinyazwe ibandla, bazalwane abathize, ngeke interpret ibandla ebungcweleni balo nangendlela uThixo alibuka ngayo. Uzoli-interpreta according to ukulimala kwakhe, bese kuvuka this demonic statements athi, "I did not leave God, I left the church." The church is the body of Christ. The church is the body of Christ. Uyambona uSathane enyawo eyimfishane. The church is the body of Christ. Ukuthi ulinyazwe kwa church A akusho ukuthi uchurch H no church F no church J uyabheda. Khona ozolithola eli right. In fact, alikho eli right, khona ozolithola mhlambe eli less dangerous. Eli less dangerous. But alikho ibandla elingenabo some danger. Lonke ibandla linabo some danger. Izinto ezithi ngathi usenethezeke kakhulu lo. Ngizoyithola indlela yokumkapa. So we must be careful even how we interpret God. Isociety esiphila kuyo, that's why behlele emakhaya abanye. Bahlaliswe ukuthi somewhere along a line a man full of wounds wafika wazo interpret ukuthi who is God. And we ran with that. Yet the scriptures clearly says ukuthi who is God. I mean, iBhayibheli clearly states ukuthi who is a man of God. iBhayibheli clearly states ukuthi what is a church, who is a believer. So why do we take izinto ezishiwo abantu abalimele zi replace what the word says? Yabo? So it is very dangerous. So alikho ibandla elingenabo some danger.